Bafowethu, hlala ngiyikhuluma le nto ngiyophinde ngiyiphinde. Musani ukuqhathanisa izinto engaqhathaniseki, hlala nikhomperisha. Kungani balandeli kunihlula ukubonga la umuntu owenze kahle ukuthi bukani ubani wenze kahle. Wanihlale limatanisa, nihlale nigudla iy'nkulumo ngathi naze lesithenjini nomkhulu wenu esithembini, nihlale nibhinqa nje ningamadoda. Umnazi waleli page ayikho into ayenzayo kulela page lakhe, likhulu nje ukhuzane. Akakhoni ukuthi mayenza kahle i-content laphana angamfaki ukhuzane cause uyazi ukuthi engagement iningi kanjani. Manje thina kumele sikuveze lokhu kusuke kukhulunywa ukuthi kungamampunge kusuke kuphushwa ini i-agenda. Lapha uthi umenzi usehleli kunombolo 1 kwa-YouTube trending songs, lapho ingoma yakhe ayikafiki ku-1 million views. Khumbula le ngoma iphuma ku-album akuyona isingili, kodwa noma kuyisingili mawuphoqa ngeke ifike shame. Laba abashaya imiliyoni ngosuku bayahluleka bancama, phela ingoma yakho mayilalelwa abantu abaningi abehlukene izofinyelela ku-number 1, kodwa mayilalelwa abantu ababodwa kaningi khohlwa, ufanele ukugcina u-number 2. Le nto iya ngengoma emnandi. UMaskandi ungenisile kubantu abaningi e-South Africa ukuqhuba nenkani ukucula abalandeli bamaskandi kuphela, khohlwa ngeke unuke unombolo 1. Vumani, isikhathi sishintshile. Lo muntu lo uye lo kade bebathethisa izolo eSK akafuni ukubemtshela ukubemkhoja bethi qhawe iphi album. Yilo luhlobo lwabantu lolu olungaphendulanga uma elitshela u-SK izolo. Yilo luhlobo lwabalandeli elingabizwanga laphana, ngoba bahleka abanye abalandeli bayakhuzana ukuthi ababizwanga emshadweni, kodwa bona ababizwanga kini kwi-conference. Ake bebona le ndawo even nasekuyimthandeni experience. Yibo bonke nje abalandeli laba abayiphathelwa iy'nhloko ey'bahluphayo. Kungena ngaphi ukuthi omunye umculo waje ku-number 2 omunye uje ku-number 1? Yingani ungabongela umuntu ukuthi ubani? Cha, usebenze kahle, siyakubongela halala ngokurecha u-number 1. Bese niyaphiwa ukuthi ukhuzane uyi-benchmark, yonke into ikalwa ngayo kumaskandi. Akwenzeki lutho lingangenanga igama lakhe. If ungamfaka ukhuzane akuwona umaskandi lokho, and futhi engagement ayikho. Noma ngaqhamuka umzukulu enze into kuzobhekela ukhuzane. Labo bantu labo abenza kahle abewuthola u-number 1, sekuke bawuthola u-number 1 kuba yi-top artist ku-YouTube. Cha, abawutholanga. Banawo more than 2 million wama-monthly audience? No, abanawo. Ama-album abo akahlala phezulu as i-top album ku-Spotify for the whole week. Akwenzeki lokho. Yike yaba ne-top album kuma-iTunes? Cha, akwenzekanga lokho. Ukwalishaya imiliyoni within 2 days? No, akwenzanga lokho labo bantu labo, kodwa bakwazi ukuthi boshaya u-number 1. Yingani ni-select lokhu nifuna kufithe i-agenda yenu? Yingani okuhle kwenziwa ukhuzane nifuna ukujumpa always nikwenze ngathi into engasile, into engenamsebenzi? Leyo album leyo eyenze kahle asiyibongele. Lo menzi loyo wenza kahle simbongele. Ikhona ividiyo siyambongela. Yini ehlula lokho? Angeke phela ukhuzane akwenze konke. It's impossible. Angeke aphume number 1 ashaya imiliyoni within 2 days. Album yakhe ithole 3 million views yonke ngosuku oluyi-1. Akakwazi ukwenza konke. Kube i-album esi-3, anikhuluma ukuthi i-album yakho esi-3 kakhulu nge-first day ku-Spotify nange-second day. Konke lokho anikuthinti. Nithinta lokho enibona ukuthi akaveli kukho. Amaqhaweni avela ngalokho kutrenda kuphela global number 1 trending songs kuphela, awekho lapho avela khona. So ubani kumuntu onomaskandi odumile ongena kubantu? Ukhuzane. Umvumeni-ke ukhuzane ukuthi uyawahlula amaqhaweni, uyawagxoba. Even amaqhaweni noma engaba ne-conference laphana, i-media briefing, kodwa alisali igama lokuthi begudle ukhuzane, cause without ukugudla ukhuzane angeke ize ilunge loo nto leyo. Nina nje qhubani nenze i-content niphushe amaqhaweni, akhiphe album. Kufuneka 4 wey'ngoma lezi nimlwisela zona ayifake, ziyafuneka. Ngithi wathi i-album izophuma the whole November. Uphi lowo album leyo? Angeke ukhomperishe u-20 songs ney'ngoma eziwu-15 ney'ngoma eziwu-6 nani. You can't compare that. And abanye abantu baphuma umaskandi sebecula enye i-genre. Ile nto abanifokhasa kuyona nina ukuthi iy'ngoma ey'thize ezenza kahle ey'phuma le kumapiyano lapho kufeature-ishwa khona kuphela. Iyeke indaba ukuthi njalo nikala ukhuzane. Nimkala nje futhi nimkala ngezinto ey'-wrong. Nikhethe lokho enikuthandayo, nishiya lokhu okumele ngabe nakukhuluma ngakho. Thina-ke sizokhuluma ngakho sikuveze. Lowo number 1 awusho lutho. Muhle mawutholile, muhle kulo mculo mewutholile, siyakubongela. If akwenzakalanga vezani phela okunye ukuthi kwenza kahle ukhuzane. Into enjengamamiliyoni, ubani namamiliyoni amaningi kumaskandi? Ukhuzane. Into engeke niyikhulume leyo.
into eniyimbambade ubusuku nemini. Mhla bamehlula ukhuzana kulokho sobe sizwa ngani, nathi ake sikwazi ukuthi siniyeke ukuthi sinitshela lento, kodwa nje kumele kubonge umenzi usebenze kahle i-album yakhe, kodwa-ke manje usithola sekuzosetshenziswa ngayo, kuzovikwa ngayo. Hleli nifika ngabanye abantu, nifika nento eqhawuleni, kodwa ingqondo ibuye ingabi bikho balandeli. Nisale kahle, sizodibana okuzayo, nisakahle lapho kwi-Ndaba Fast TV.